Asibingelele, obingelele baba udokotela baba usizwe baba ujabulile umfana omuhle njengekhehla omlungu. Sixolisa kakhulu ngeabstentia akade ikhona, but now we are back online. This is baba udokotela, umelaphi wendabuko, ngiseThekwini la ngikhona, ngisebenza khona njengenyanga. Sisiza abantu ngamakhambi ngokuhlukahlukana kwawo. Namhlanje ngisithika sesime leyo ukusebenza ke sihlale phansi nani sinichazele nje into ezithize enani enifisa ukuthi ke nithola umuntu oyinyanga nothi oyisazi no aspect akachaze into ezithize encane mhlawumbe lapha ekhaya ungakwazi ukuthi nawe ugcine usizakele. Ubaba udokotela lapha esenza khona ngisebhilidini kuthiwa iNedbank House Building, ngise 10th floor, ngiphinde ngibe futhi nase 19th floor. 10th floor ila khona i-wellness place, bese kuthi 19th floor ila khona isigodlo sikababa udokotela. Comes to i-channel ise 19th floor in 1904, studio number 1 dark room. Baba udokotela umuntu namhlanje sithenza le video sine theme ethi Phoka Karonga trip, that is northern part of Malawi. Ngithatha ke lo trip leyo ngomhla ka1. I'm not telling you which one, umuphi umhla 1, kodwa nje it will be the first of the month. Thereafter ke ngobe sengise Johannesburg ngithatha iflight yami 12:30. Ngizohamba ngeET airline, flight time 12:30, should sofika lapha ngabo 3:30, 4:30. Bese ngisuka lapho sengithatha ke imoto eya eMzuzu, ngofika ngo10 ebusuku eMzuzu, then I check in eMzuzu, then next day boom boom boom. This is baba udokotela. Bakithi ake sikhulume lento le. I think it's a right time now ukuthi ezinye izinto sizibeke njengoba zinjalo, no matter zibhlungu noma zingekho buhlungu, kodwa fanele sizibeke ukuthi you as a person, because of your lifestyle, your belief system, your imfundo yakho, it has allowed you, it has literally allowed ukuthi kuko konke oyikona manje nako konke lokuthi uyakuzama, kodwa into ekufuna ke iphinde siyibhekisise. Angiyilungise lento, akukwazi ukuthi wena, especially wena, uma uthandaza uNkulunkulu who created you and brought you on earth akakuphendule. Awukwazi ukuthi uma uye esontweni kumfundisi abusisa abantu wena ubusiseki. Awukwazi ukuthi wena uma uye enyangeni ikunika umuthi futhi awusebenzi kuwena. Awukwazi wena ukuthi uma uye kudokotela ke nje manje for your ailments lawo now, kwalongugula kwakho ngathi umjova uzwele kwaphilisa lizwele, lezi zinto lezi kanti wena yini la kuCardinal 4 ayikho into esebenza kuwena. Ngoba ngempela uyasho ukuthi usuhambe ngempela wena and usuyabona ukuthi into engcono ukuthi uzibulale. That is why sisibiza isikhathi sehlala esenza amavidiyo afana ukuthi entweni zonke lezi ngiyibala uNkulunkulu umuthandaza, uthandaza kuze kwebuhlungu amadolo, ufunde iBhayibheli noma iQuran, uzosena ukhohlwe nevesi obukulona ngoba usucabanga enye into. Yini kwenzekani? Lana into efuna siyilungise ilena. Umuntu befika emhlabeni kwelamathongo, angifuni ukukhuluma indaba kaNkulunkulu into engayazi. Kwelamathongo kukhishwa umuntu ozosebenza naye, okuthiwa umuntu kamoya. Laba bakakholelwa kule nkolo ezinye bathi ingilosi yakho. Kodwa singakhuluma ingilosi futhi umsakano vese lo. Kukhishwa umuntu kamoya ozosebenza naye. Lo muntu lo kamoya ufika nje emhlabeni uthatha imandate yokuthi uzoba nawe, akuvikele, akwazisa izinto kade ungazazi, akusefela amaphupho amambi ufuzo ngabe wawaphuphi aphelele endleleni. Lo muntu usuke iguardian yakho nje kwelekelela kuyo yonke into. Comes to this week, entweni ezithize ezenzekayo empilweni yakho, sinento esibiza ukuthi i-aura. I-aura yakho it get twisted and worn out or get polluted or ingcoliseke ngezinto ozenzayo. Kunabantu besifazane olala nabo wena bhuti, ongazi ukuthi kwama period lawa uwaqede ngo9 ekseni, njobe uyolala naye ngo3 ntambama, njobe uyolala naye ngo9 ebusuku, ama period akanqamuke ngabo 2. Athi akunankinga vese sosenza uplastic, asikansesele igap sosenza uplastic. Kunento ithathayo kuyena ekufuza ukuthi ngabe lento isekuyena imisiba ngakuwena, that lento that pollute
Ukulala nomuntu wesimame ongakaphumi ey'nsukwini zakhe akuhlambulukanga njengomuntu omnyama, kungaze kwezinye izizwe. Njengomuntu omnyama akuhlambulukanga. Ngalo ndlela nalomuntu wakho kamoya uyaphazamiseka. Angibuye ngize kwena-ke sisi wami, lo muntu olala naye awazi ukuthi uma ezolala nawe lesikhwama hleze esiphethe lana kunebhande alifakayo. Kunebhande alifaka la. Kunophonda lilengisa la. Lo muntu lona lezi zinto lezi ziyimimoya emgadile ezitheni ukuthi unezitha. Uyakutshela hayi ibhande lezitho kodwa ngizocela ukuthi ngilikhumule ngilibeke lapha ngoba angifuni ukuliphazamiseke. Lo muntu ukhumula ibhande kodwa imoya akayikhumula, ayawungizwa ukuthi ngithini. Lo muntu ukhumule ibhande kodwa imimoya ekuyena akayidischargeanga. That means wena sisi njoba uzohlangana naye umuntu munye ngendlela enihlangana nayo, uma esukuma kuwena usukuma nemimoya yakhe emiyasala ngoba ibone i-vacuum ithi ithola indawo entsha engakwazi ukuthi ihlale kahle kuyona. Lo moya ibihlala kuwena, it literally pollutes i-aura yakho. Lo muntu kamoya usekuthola ukuthi wena usunganywe abanye abantu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Sinabantu abaningi besilisa abathinta izinto ezirong empilweni yabo and bayahluleka manje ukuyisusa. Batshele ukuthi zisukile kodwa kuqanjwa amanga. Wena sisi lokuthepha into this person, lo muntu lo unezinto ezanazo vese ayezenzile wakhohliswa kuthiwa ziyasuswa. Zisuswa theoretically, practically ayisukanga. Ama spirit ithi uma wasusa adinga igazi ngoba kuwena angena ngegazi. Awungizwa ukuthi ngithini? Imimoya uma uyisusa it requires blood, because if ingena kuwena it required blood as well. Wagcatshwa kwaphuma igazi, kwayi-sacrifice, lama spirit aconfirm ukuthi siyangena kulo muntu. Sizohlala somvele somenza leyo nkinto. Kodwa uma sesekhishwa usenikwa intelezi yokugeza, usenikwa into yokugquma, ayisekho igazi elikhishwayo lokukhipha labantu labo ukuthi abadle kule gazi ngoba bekhishwe ukuthi bafakwa kuyena ngegazi. That alone, abantu besifazane bathinta abantu asuke abanye bengabazi. Abanye ke bajabulela ukuthi lo muntu unemali but bengazi ukuthi imali yakhe uthola kanjani. Asiphumeke lapho sisekutheni ke into ekufuna siyilungisene isidalwa sakho. Phuma nje kulento ezithwalo lana, ake kulungiswe umuntu kamoya kuwena. Akulungiswe nje umuntu kamoya kuwena. Umuntu kamoya ke ungcoliswa into eziningi. Ngizokuprovela mina. Ake ngelilanga belibalele ilanga. Libalele nje lahlelana. Uma usuma egcekeni. Uma umile egcekeni, kufuna kube khona a shadow isithunzi sakho. Isithunzi sakho ufuna sibe still. Kodwa uthola ukuthi umuntu kunesithunzi ngathi siyanyakaza lapha phansi. Ubone ngathi siyanyakaza. Uyathola ukuthi lo muntu i-aura yakhe, that alone, it tells us ukuthi i-aura yakhe has been polluted or tapped otherwise. Uma ke ulungiselwa ke lento lesidalwa lesi, number one, we have to discharge you from the dark spirits that are polluting umuntu lokwena kamoya. Kanjani na? We have to tap into your shadow. Isithunzi sakho siyakwazi ukusithatha siphinde silungise sona kahle kuqala. Kuyimanxa into zakho ke zilunga ngoba lezi zinto esizijahile singanqamlela kuzona kodwa kusala kufuna silungise izidalwa zethu. Bengikwenzela i-test nje lapho ukuthi uboke ume nje uma usubuka isithunzi sakho noma ubuka isithunzi sabunganakho lo mbonelo ke gijima inyanga ekuyalela inyanga umbuka umemile uyabona isithunzi sakho asibi still ngathi siyanyakaza ungathi siyanyakaza. That alone is sign something else. Okunye kufuneka sinifundise kona ukuthi emndenini yethu, I repeat, okunye kufuneka sinifundise kona ukuthi emndenini yethu sinodade bethu, labo dade bethu ingane zabo abashana bethu. Ngilalela, ingane zodadewethu abashana bethu. Uma umshana wakho ethola ingane usuke sekwenza umkhulu, angithi angani noma uyangi-understand yini. Come to this signal to your sense, try to be sober, uyeke lento uyibheme. Ngesikhathi umshana wakho edlale lo mdlalo awudlalile wabasoba ne-abortion abanayo, wasoba ne-miscarriage abanayo, kwakhona into eyenzeka kumshana wakho njoba ingane ziyenza lento eziyenzayo. Usesikhiphile leso siso osesiphuphumile leso siso. Wena njengomalume wakho ukwazi lokho, but le ngane ayikhiphile ukhiphe umshana wakho biologically. You understand? Leyo nto ke ifuna ukuthi sikufundise ukuthi kuneladi elakhiwayo
elingawudinga umuthi inhlobo iladi laphansi esithi iladi labantwana. Lela ladi uma ngizokwa ukulakha lifuna uthole inhlobo zabo zeziphuzo ezikhonziwe kakhulu. That's number 1, iFanta, iSprite, iCoca-Cola. All it must be in cans. Try to thola amakani not ke ama-half litre no, amakani, thola amakani. If ungathola amakani, thola amabhodlela qobo lafayo. Why uzigithi thola kona? Uma zifika lezi phuzo zafika ngaleyo nto. Lento usuthola ama-plastic bottles labantu esuke sibenzele iladi abayazi yonto bona. Thola kamakaniki. Ama-favorite drinks. Mese uthole izinhlobo zamaswidi, mese uthole izibani ozozikhanyisa. Esokuqala asibe blue, esesibili asibe green, esilandelayo asibe mhlophe, esilandelayo asibe yellow. Sezu4, then sekuzongena lesi 5 ngeke ngikwazi ukusisho. Sekungena ke lesi 5 ngiyasikhohle ngikhumbuze nawe phela. Then sekungena lesi bani sakhanila iladi labantwana. Ngoba lela ladi lela uma ulenze kahle bayajabula labantwana. Musu uthola ingxube evange yama-fruit. Uma usuthola inyama eyi-T-bone steak. Uma usuthola utshwala bomqombothi noma lutshwala esithi abesiZulu noma besixhosa. Uma usuthola utshwala besilungu lobo bomhlophe nobo bofu. Uma usuthola either i-Black Label or i-Castle. Akungabi ilabo tshwala lababasha. Thereafter suyalakha ke leladekeleli elabantwana. Mase ususulakhe kahle ke uzobe usuyalayalelwa ukuthi uzokwenza kanjani ke kulento lena ke. Ilona ladi ke othi umulakhile abantwana basethongeni bemukele isicelo sakho. Leso nohlezi usenza. Ngobani na? Umuntu kamoya usumlungisile isidalwa sakho. Wabuya manje wazokwenza iladi lengane ngoba akusho ukuthi uma thina kade sikulungisisa lo yamsebenzi loyana ukulungisa isidalwa sakho sakamoya. Lento uma siyenza lo siyenza ngento esibiza ukuthi ihlambo. Kunento ebizwa ukuthi ihlambo esiyenzela olwandle. Ihlambo nje lelo esilenzela olwandle. Umuntu umeze kumina sothi hayi babudotela ngizwe ukhuluma ngehlambo ngiphethe u5700 owushilo ngicela nje uzongeza ihlambo ngoba ngiyabona lento yamsho ukuthi isezidalweni bese sesikwenzela ke ihlambo ke. Ihlambo lenzelwa yithina but iladi lengane ulitshelwa yithina ukuthi hamba ulenze kanje. You don't have to ubize inyanga omdingi futhi umfundisi noma umthandazi noma usibani into yenza wena wedwa ekhaya. Ungekho umuntu but lokho kwehlambo ukwenziswa inyanga esukuyazi ukuthi imiphi imithi efuna ingene uma kwakhiwa ihlambo. Lona ngilenzela abantu ngo5700 angikho lapha ngilana ekutheni ke iladi lengane uma usulenzile ilapho izingane lezi ekade kwakunezingane ezikubiza ngomkhulu ongazi lutho wena uthi umshana wakho sakhipha isisu awukwazi lokho wena. Ingane azikutshela yonke into. Wazi ukuthi ingane isesikoleni kanti ingane ibhajwe kwezinye indawo la wena ongafisi ukwazi khona. Ngalo ndlela ke siba nento ke sibiza ukuthi ke ake kulungiswe ke le ngane lezincane ziphakelwe indla kudla yazo. Akanoma that makes sense. Into engifuna ukuyisho futhi ngiyifundisa abantu. Lento ibuka ku social media, it's not made for you. It's a content leyana. Epostiwe eno 5000 likes, eno 2000 viewership, 10,000 viewership. Wena nje uyibona ina 10,000 viewership, wena u10,001 okusho ukuthi abantu abawu10,000 bayibonile bayidlula, abayithathanga serious. Wena usuyithatha serious. Lento oyibona ku social media bengenze bengakhulumi nawe. Wayakha umnini wayiposta azuze wayiposta usaphelana nayo idatha futhi. Asakwazi ubona ngisho udlame. Belo bekutshela ngokuthi ufuna sihambe seswazini sothwala, ufuna sihambe siye kumkhulu sibani banamhlaba lengana, ufuna sihambe sephosopho lokuneke salakwazi silapha siphethe enye into, ufuna sihambe sendaweni ukuthi lento belo bekugqugquzela ngazo indoda ufuna ube naso isigubhu kuyafuna ukuthi ube naso isigubhu. Uyabona kwi lifestyle yakho, i-lifestyle yakho nje iyodwa isidinga isigubhu. Awungi-understand, awungilalele. Ngithi mina i-lifestyle yakho lana we have to use a challenge to make sense kubantu. Because if we are failing to make sense, idiot will take over and speak idiot. Wena la ukhona, don't underestimate. Ngithi mina la ukhona awusidingi isigubhu.
Njengoba uhlala kwi-estate, ku-one bedroom house, unemaid efika la, unengane olala nayo embhedeni eneminyaka ewu-8 entombazana. Lesigubhu uzosibeka kuphi leso susinikwe ile nyanga yakho? Njengoba sichitha amafutha nje u-anti libuza, sisi ngiyibeke phi lento? Uyibiza ngalento yena. Sisi ngayithinta yini lento? Uyibiza ngalento, bakazi ukuthi uzoyenzisana. Lesigubhu leso sikhiphele u-37,000 usilanda kumuntu osebenza lapha ohola 7,800. Wawenzela into ebiza almost 4 times kunomhola oholayo. Ubona ukuthi umbonisisile? Engisho ukuthi ezinye izinto wena awuzidingi. Njengoba uthi uhlala emayini endlini eyodwa nelokha la unani la, lesigubhu usenzani lapha? Usenzani? Kunezinto wena oyizwa abantu bekhuluma ngazo. Uma uzoba nesigubhu ufuna wazi ukuthi you are arranged. Into zakho seyihlelekile. Into zakho seyihlele, usunganikezela isigubhu yazi uyosibeka kuphi and futhi uzosenzana. Ungathi ngoba wena umculi kuthiwa kunesigubhu sabaculi, asikho isigubhu esikwazi ukucula. Ungazi ukuthiwa ngoba une-construction udinga isigubhu, asikho isigubhu ehlala etruckini. Lezi zinto lezi bezingakhulunywa nabo, kade bekhuluma bodwa abantu ku-social media, they keep on sharing till azafika kuwena as if lento ikhuluma nawe. Engifuna ukwazi ukuthi kunezinto ama-mistakes osuwenzile. Wagula wacishe washona udliwe umaskiti eNyasuri. Uyofuna into wena owazi kahle ukuthi uthe uma ufika nje unkosikazi wayichitha. Wathi nje baba uma uzofika nalento la ngicela mina ngihambe nengane zami ngoba ngiyazi into uzoyenzana. Unkosikazi ubona ufika nezinkukhu eziwu4 same time. Uphethe lesikhwama ngapha uphethe ibox enezinkukhu eziwu4 ozozibulala ngoba usuphethe isigubhu. Unkosikazi uyahamba ngoba awuyazi into uzoyibulala nekhaya. Kunabantu abalanda izigubhu same time afema unkosikazi ayichithe. Yonke lento unkosikazi ayikhiphe nododo ngolesibili. Athi ngeke nje baba umuzi phela sishadile akona umuzi wakho umuzi wethu. Uma uthatha isinqumo sokwenza into enje lekhabe futhi ungitshela nami ngeke ngiyenze into efana nalena. Zilahlwe lezo zigubhu, wasted of money. Engisho ukuthi ngithatha isinqumo esihle ukuthi abantu asibatshele iqiniso ukuthi uyayidinga ileyanto ubani uyidinga. Umuzi wena babudokotela naso nesigubhu. Uma kukhona inyanga ethi nesigubhu ungaphindi uye kulonyanga. Inyanga ayibi nesigubhu iba nezigubhu. Isigubhu eseclient esenzelwe client. Thina njengezinyanga siba nezigubhu. Mina nginazo isigubhu. Angisebenzi isigubhu. Ngisebenza ngezigubhu. Nginesigubhu sokuqala engisithanda ngendlela yesimanga. Ekuthiwa unyabhanga indoda omsebenzi. Indoda engayithola eZavara. eMozambique. Isigubhu leso. Nginesigubhu. Umakhala gijima njengempangele. Indoda eyibhunu, isigubhu sebhunu. Sihle, nginesigubhu. Nginesigolo sogolozela indaba zenhlupheko, indoda endala, indoda engabona ngamatshitshintshana samo. Lesa sigubhu lesa sihle. Okusho ukuthi ngake ngibala nginezigubhu mina inqwaba, nesigubhu inqwaba. Inyanga nesigubhu ungaphindwe kuyona. Imithi nesigubhu khona into wrong yona isilandile nayo icustomer somewhere. Nayo icustomer somewhere. Icustomer. Lana ngikukhandele wena ongakabi ready for ukunikezela izigubhu, ngikukhandele into esibiza ukuthi ishoshozela lemali. Wena ongakakulungeli ukunikezelwa izigubhu, ngithe mina ngo-3,000 rand wakho ngizokunika ishoshozela lemali isheshangene. Ngo-3,000 rand ngizokunika lo msebenzi loyo. Ngoba ngifuna ukuthi ezinye izinto asizibheke ukuthi uyazidinga yini. Bese kuzothi ke laba aba serious abayazi into abayifunayo sisenyangeni yes8, meaning that una 7 months kade ulwa nalesimo sakho esingavuma ukulunga. Lana ngeke ngikukhandele indoda edla uju lwenyosi namagobolondo amaqanda. Ngikukhandele ke le ndoda lena ngayikhanda bese ngikunika ke le ndoda sizothi mase sesiyakha mase sithatha u10 rand sushise suwufake kule ndoda lena. Mase sithatha u200 rand siwuhlanze siuthela umuthi ephezulu kwa200 rand. Bese ngithi thatha amathakho uthi nje uyitshela ukuthi ufunani namhlanje. Uthi nje ufunani namhlanje. Bese ngithi ibize ngegama lakhe. Uthi inyoni emhlophe ehlala emafini. Ngicela ukuthi nokuthi. Le nyoni emhlophe ehlala emafini
ingumababaza wemali. Sesiyayithatha lento sesiyifaka ke emzimbeni kuwena. Yinto lena enhle osuke umuntu ongamthwalisi ngayo. Yinto enhle esuke singamthwalisi ngayo. Engisho ukuthi zikhona izinto esingakwenza sekuthwalisa. Ngizokuthi bese ngiyiphothula bese ngihamba la ngiyolwandle. Bengifika olwandle ngithatha isithunzi sakho ngisigqibe phansi ehlabathini. Hey mkhulu uyabazodlala wena. Uma singena entweni zomkhathi siyajula. Le ndoda ke ngikunika yona idla amagobolondo amaqanda, idla uju lwenyosi. Ilonto eyifunayo kuphela. Imise iyasebenza. Yenze le nto oyifunayo. This is Baba Dr. Baba Sisi Bojalo mfana Mhleja Khehle no. Yeah, bakithi ngomhla ka1 ngizoba netrip eya endaweni yaseMalawi. NgangiseMalawi no Dr. Woti inyanga yompeti. Sasisendaweni yaseNkatha Bay. Sathatha iflight angaze sathatha ngasikhathi kodwa safika ngo1:30. Safika ngo1:30 la 4 hours usuke useGoli. Safika ngo1:30 eLilongwe. Sasuka eLilongwe sathatha imoto saya eMzuzu sahamba 6 hours. 6 hours. Simzuzu. Salala eMzuzu eGrand Hotel, Grand Palace Hotel. Salala khona sasuka khona saya eNkatha Bay. Safika eNkatha Bay sabizwa ngumzungu, imzuzu what you call umlungu in Swahili khona abayishoyo ukuthi umzungu they were calling us umzungu then that was Nkatha Bay. Sasuka eNkatha Bay saya kwi rubber tree. Khona ihlathi rubber tree forest ekutshale ihlahla ezikhiqiza irubber. It was my first time at my age of 50 years to see something like that, and I had to stop and make sure that this is rubber or it's something else. Sasuka lapho sasaya eChitente kwikhehle lekuthiwa uJohn. Ikhehle leliyana ikhehle liphethe imfihlo enkulu kakhulu. Ngase ngalincenga ke lekhehle ngathi mkhulu ngiyakubona uyinyanga ezingene elihle but kulezinga engikulona I can employ you and you can work for me. Please tell me exactly lezi zinto lezo zilanda kuphi. Wanqaba. It's been 2 years ngincenga lekhehle lingavumi. Finally wathi you know Rumpi. Ngathi what's this now? Rumpi inomzuzu. Ngathi no. Ngangena ku Google ngachecka uRumpi. uRumpi, how you spell Rumpi babudokotela? It's RUMPI. That's Rumpi in Malawi. Rumpi district. I was going to check out. Oh yeah, I can see this place. But yeah, I would like you to go there. You'll take me with you. Ngathi naye kulungile ke. Kushuthi ke ngihamba nale khehla ke ngiyendaweni yasePoka. Lapha kune Poka farm, forest farm. Lana abatshale khona icoffee, Poka coffee forest. Batshale icoffee. Amahlathi ke la ndawo inamahlathi nje kakhulu. Then ngiya lapho ke ngihamba nale khehla ke lelike. Mase sisuka ke lapho ePoka sobe sengikhuphuka ke sengilishiya ke lekhehle. Mina sengiya eKaronga ngoba my trip says Poka Karonga trip. IKaronga iphezulu kakhulu kune Poka. IPoka it's only 65 kilometers. Only 65 kilometers. Thereafter umuthi uyakhuphuka uthi uyakhahlela impela nje, ukhahlela ngempela. Kodwa ke into efuna niyazi ngeMalawi, iMalawi ayifani neSouth Africa. U65 kilometer eMalawi or u50 kilometer eMalawi uhamba 1 hour 30 minutes. Just usahamba nje u50 kilometer. U200 kilometers uhamba 2 hours. Uhamba nje wena kuthiwa nje uhamba 100. Uhamba nje 100 kilometers. U2 hours 30 minutes uvuthuza nje. Ngoba ukusuka nje eMzuzu it's 52 kilometers uya eChitente. No, eNkatha Bay to Chitente it's 18 kilometers. Leyo ndawo kodwa uyahamba. Ngathi ukude ngempela, uyahambela nje, because abanawo freeway. Kungenzeka qhamuka inkomo noma yini, qhamuka obanana, yonke into iyaqhamuka. Then you drive with caution.
drive, and then drive imoto yakho so driver yena ngeke abulala imoto yakho ngenxa tourist. Simple as that. This is Babu Dottel, Babu says Bojabul, Father Pleasure, Ketlum Zula, Banglang, Sang, Soft and Policy. Nibahle, nonke, siyabonga.